Good morning to all our friends at Kids Live. Sanibonani nonke bangani abakhona kwi-Kids Life. It's such a privilege to be here with you again today and with Mrs. Ngubane. Ave kuyinhlanhla nentokozo ukuthi sibe ndawonye namhlanje kuseni. As you'll see, we are going to discuss seeds today. Njengoba nibona ke bangani namhlanje sizobe sibuka izinhlamvu noma izimbewu. But before we start, let's still pray. Kodwa ngaphambi kokuba siqhubeke cela sithandaze. Lord Jesus, we thank you for this opportunity that we can look into your word. Nkosi uJesu siyakubonga ngaleli thuba ukuthi sikwazi ukubuka izwi lakho. We thank you for the example that you've given us to look at today. Siyabonga nangesibonelo siphe sonke sisibuke namhlanje. Please would you make it clear to us. Siyacela usicacisele sona. Amen. Amen. Right, so it's soon going to be Easter. I've been looking at the life of our Lord Jesus when he came to earth and what he did for us. Sekusondeleke isikhathi sephasika ade ngibuka nje ukuthi uJesu kwasenzelani ngesikhathi efika emhlabeni. You know, Jesus had time for people. Uyazi ukuthi uJesu wayenesikhathi nabantu. Wherever he went, he either helped people or he healed the sick or he explained things to people, and very often he told stories. Isikhathi esiningi lapha enabantu wayehamba ebelapha abantu bavakashela. Isikhathi esiningi futhi wawumthola exoxa izindaba noma imizekelo kubantu. And I don't know if you have noticed, but as I've been reading the four Gospels, I've noticed how often he uses an illustration of a seed. Angazi noma senike nakunombola yini nani kodwa mina ngesikhathi ngifunda izincwadi lezi eseTestamentini Elisha zamavangeli bengibuka ukuthi isikhathi esiningi mayenza umzekelo uzekelisa ngenhlamvu. So before we waste more time, let's go and go straight to the verse, and you listen what seed we'll look at today. Ngaphandle kokuchitha isikhathi ake siyobuka izwi sizwe ukuthi lizothini ngenhlamvu yanamhlanje. You can find it in several places, but the verse we'll read today is from Matthew 17, verse 20. Yebo liyatholakala nakwezinye indawo kodwa esizolibuka namhlanje litholakala kuMateyu 17 ivesi lika 20. And we'll only read half the verse. Sizofunda nje ingxenye yevesi. And that is where Jesus says, I say to you, if you have faith as a mustard seed, you will say to this mountain, move from here to there, and it will move, and nothing will be impossible for you. Ithi leyo ngxenye leyo yesibili yaleli vesi uma ninokukholwa njengembewu yesinaphi niyakuthi kulentaba suka lapha uye lapha ya iyakusuka akukho okuyakanohlula. Isn't that an amazing verse? Akulona yini ivesi lisimangaleli na? I've been thinking about this verse so much in these days. Leli vesi ade lisemcabangweni wami isikhathi esiningi kuleli viki. To say to a mountain, you move from here to there, and then it obeys. Ukuthi ungakhuluma nentaba ukuthi suka ntaba uye lapha ya ilalela intaba. But if Jesus said it, it must be true. Uma uJesu ekushilo shuthi kuyiqiniso impela. Now, when I think of mountains, the first thing that comes to mind here in South Africa is maybe the Drakensberg or Table Mountain. Uma ke ngicabanga ngentaba lana eNingizimu Afrika ngicabanga iTable Mountain noma iDrakensberg ngapho uKhahlamba. But then, you know, why would we want to move those mountains? Kodwa ke kungani sifuna ukugudluza lezo intaba? And then I realized how many mountains we face in our daily lives, or at least we think they are mountains. Kodwa ngase ngibuka ukuthi ziningi kangakanani izintaba esibhekana nazo usuku nosuku noma ingqinamba esibhekana nazo. How often haven't you come home from school and said, my homework is a mountain today? Kukangakanani nje ufike ekhaya uthi yo umsebenzi wami wasekhaya kumele ngiwenze wesikole ungathi intaba. Or maybe your mom asks you to hang up the washing and you say, oh, such a mountain of washing. Mhlawumbe uma wakho athi uhambe uyoneka impahla bese uthi wena hawu inqwabe engaka yewashing ungathi nje intaba. Or maybe it's your turn to wash the dishes and you say, we have such a mountain of dishes today to wash. Mhlawumbe igema lakho lokuwasha izitsha bese uthi hawu kwaze kwayintaba bokuwasha lezi zitsha.
But if there's one small thing I learned from the mustard seed, it's perseverance. Kodwa into engiyifundile ngenhlamvu yesinaphi ukubekezela. But we'll get to that a bit later. Sobuyela ke kulokho ngokuhamba kwesikhathi. Let's first look at the biggest mountain that you can ever face if you don't deal with it decisively. Ake sibukeni ke intaba enkulu ongabhekana nayo uma ungenza isinqumo esifanele. Your own sin, your sinful heart, if you aren't able to humble yourself and bring those things to Jesus and repent from them, those sins will become a mountain in your life that will burden you more and more. Isono esempilweni yakho uma ungabhekani naso usiveze obala leso sono leso sizonqwabelana kuwena sikhule sibe umthwalo. It sometimes feels so much harder just to confess that sin than what it feels to wash the pile of dishes. Mhlambe kungagcina impela ukubona ukuthi kunzima ukuvuma leso sono leso kunokuthi uwashe inqumbo yezitsha. And yet, if you receive this faith that's like a mustard seed from Jesus, this promise that He will help you, you can move that mountain. Kodwa uma uthola lokhu ukukholwa okuvela kuJesu lokho kungakusiza ukuthi uyisuse lentaba uyigudluze. That small bit of faith will enable you to bring that sin to the light with courage and with confidence. Lokho kukholwa okuncane nje okuncu impela kungakwenza ukuthi kukunikeze isibindi sokuthi ubhekane nesono ngesibindi esimangazayo. It will help you to place your trust in the forgiveness of Jesus. Kuzokusiza ukuthi ube nethemba umthembe uJesu Kristu. And then you will need that same faith to resist that sin when it comes again. Futhi udinga lolo kholo lelo ukuthi umelane nalesi sono uma sesifuna ukubuya futhi. That faith in Jesus, that trust in Him who died for you on the cross. Lelo themba lelo onalo lokuthi uJesu wakufela esiphambanweni. There's absolutely nothing heroic about it to just repeat the same old sin again and again. That's being a coward. Ayikho into ebhlungu njengokuthi lokhu uphinda isomuntu ubuyela kusona isono lokho nje kufanele ukuthi uyigwala. Have faith, have trust in Jesus and say, I have confessed this sin. I've made it right and I'm going to stop doing it. Kodwa yiba nokukholwa uthi lesi sono sengisivumile enkosini uJesu manje sekwanele sengiyaqhubeka nokukholwa kwami ngisangena esonweni. Whether it's to tell a lie or whether it's to backchat to your parents, Noma ngabe uqamba amanga noma ukuphendula abazali bakho uma bekhuluma nawe or whether it's to argue with your brothers and sisters, noma uhilizisana uxabane nabafowenu nodadewenu or to disobey. noma ukungahloniphi. No, have faith, have trust, and put that sin in its place. Show Satan and show the Lord that you can trust in. Ube nokukholwa umelane nalezo zono lezo utshengise ukholo lwakho luka Jesu Kristu. And so, let's look at what we can learn from the mustard seed. Ake sibukeni ukuthi yini esingayifunda ngenhlamvu yesinaphi. If you have a look, I don't think you can see it so well because these seeds are so small. Uma ungabuka lana kangazi noma nizokwazi ukubona kodwa lezi inhlamvu zincane. But in here we've got thousands, well, it looks like thousands to me, of chia seeds. Lana ke sineyinhlamvu impela ezincane ethiwa ama chia seeds ungathi impela zizinkulungwane. Powerful little things and healthy. Lezi zinhlamvu lezi zinomsoco futhi zinempilo. Then there's mealie, Khona umbila, and then there's spring onion, sekuba khona uanyanisi, beetroot, beetroot, or was it radish? uradish. Radish. Okay. And then we've got radish, and then we've got pumpkin seeds over there. If you think that little brown greenish seed becomes a big pumpkin, it's quite amazing. Bese siba ke nenhlamvu zamathanga awucabanga leliya lokhu leya nhlamvu encane kangaka yana ivele ikhule ibe ngangethanga. But the mustard seed is more or less, it's one of the smallest of these seeds, and it can grow into a massive shrub, and some kinds even grow into massive trees. Manje ke ucabange ke ukuthi
inhlamvu yesinaphi incane ngempela ungazulinganisa ngalezi ezincane ezilana kodwa iyakhula ibe isihlahla noma umuthi omkhulu. Where does the power come from for that little seed to turn into a huge tree? Kungabe lamandla angaka ukuthi inhlamvu encane kangaka ikhule ibe isihlahla esingaka aqhamuka phi na? That is the power of God. He made that seed like that. Lokho kungamandla kaNkuluNkulu ngoba uNkulunkulu owenza ukuthi lenhlamvu ibe encane kangaka. That tree can grow in dry, hot places. Leso sihlahla leso siyakwazi ukukhula ngisho endaweni lapha engekho khona amanzi. It becomes a big tree with massive branches. Siba isihlahla esikhulu esivulekile sinamagatsha amakhulu. And in the same way, your faith, if you apply it, even though it's as small as a mustard seed, it can grow into something big. Kanjalo ke nawe ukukholwa kwakho ngisho kancane impela kube ngenhlamvu yesinaphi kodwa kungakhula kube nomthelela omkhulu. Now, Mrs. Ngubane, the time that it takes for that little seed to grow into a big tree, do you think maybe a quick explosion or maybe some bang or overnight, maybe if I plant it now, tomorrow there'll be a big tree? What do you think? Angeke uze kwenzeke. Are you sure? Ayangeke ngabe isimanga. So it can't grow overnight. It takes time. Bangani, lenhlamvu yesinaphi akwazi ukuthi ngithi ngiyitshale namhlanje. Ebese kusasa ngibona sekunesihlahla sengangobaba omkhulu. Cha, kodwa kuthatha isikhathi ukuze sikhule size sibe isihlahla esikhulu. You need patience, you need perseverance, Udinga ukubekezela. but God will make it grow, just like the mustard tree. Kodwa uNkulunkulu uzokwenza ukuthi leyo nhlamvu leyo ikhule ibe nesihlahla esikhulu. You just make sure that there's progress every day. Wena okumele ukwenze, kumele uqinisekise ukuthi kukhona okukhulayo noma kukhona okwenzakalayo usuku nosuku. And then, something that I learned about this kind of tree is the deep, strong root system that it's got. Engikufundile futhi ngalesi sihlahla ukuthi impande zakhona ziyajula ishone phansi futhi ziqinile. Maybe you have learned at school, but maybe not yet, about the root system, that which is underneath the tree, underground, that grows down instead of up. Mhlawumbe senike nafunda ke esikoleni ngezimpande noma ngezinxabo ukuthi ilokho okukhula ngaphansi akukhuli khona kuye phezulu kodwa kukhula kujule kushone phansi emhlabathini akuveli. And so these roots grow deep into the ground and they draw water, they draw nutrition, that's food for the tree, from underground. Shuthi ke ngesikhathi lezi impande lezi zikhula zehla phansi zisuke zehlela ukuthi zidonse amanzi ziphinde futhi zimunce umsoco zumunca emhlabathini ziuthelela isihlahla. And they anchor the tree, if we can call it that. When a big wind comes and the root system is strong and deep, it keeps the tree upright and it keeps it standing. Manje ke lezi impande lezi zisiza ukuthi isihlahla sime singazanyazanyiswa kalula noma ngabe qhamuka umoya. And in exactly the same way, we have to make sure that our roots grow deep into the Lord Jesus. Manje ngokufanayo ke nathi kumele senze isiqiniseko sokuthi izimpande zethu ziyakhula zijule ekwazini inkosi uJesu. That means when we pray and we experience him hearing our prayer, Lapho kuchaza ukuthi ke uma sikhuleka noma sithandaza kumele asizwe noma simuzwe naye ekhulumisana nathi. and for that our hearts have got to be clean. Ngaleyo ndlela ke shuthi sekuyaphoqa ukuthi phela inhliziyo zethu nazo zihlanzeke. And then we can hear him speaking to us. Maybe he gives you a thought. Maybe he speaks to you through a service or through the Bible or through somebody that shares something with you. Ngaleyo ndlela usuzokwazi ukumuzwa ungamuzwa mhlambe kupha umcabango othize noma umuntu mayekhuluma mhlambe omunye noma ekhuluma ngezwi likaNkuluNkulu uzwe nawe ukuthi uNkulunkulu uyakhulumisana nawe futhi enhlizweni. And when he speaks, we need to obey him. Nalapho ekhuluma futhi kumele simlalele. Maybe he points at something in your life that displeases him. Okungenzeka mhlawumbe ukuthi uNkulunkulu ukhomba into angayithanda empilweni yakho. And then we can part from that thing. Ebese uyahlukana naleyo nto. Or maybe he lays something on your heart to do for someone else.
mhlawumbe abeke enhlizweni yakho ukuthi wenzele omunye umuntu into ethize. And when you obey him and you do that thing, your faith is strengthened. Uma umlalela ngaleyo ndlela ukholo lwakho luyaqiniswa. And that brings us to the next thing that I learned from studying the mustard tree. Manje ke lokho sekusiholela esigabeni esilandelayo kwesento engiyifundile ngesikhathi ngifunda ngenhlamvu noma ngesihlahla sesinapi. It supports all kinds of life, bird life especially. All sorts of birds come and make their home in the branches of this tree. Lesi sihlahla semukela zonke inambuzane nezilwanyana engahlala kusona, ikakhulukazi inyoni ziyafika zenze izidleke zazo bese ihlala khona. And in the same way, your faith, when it grows strong, can start to help others. Kanjalo ke mngani nawe uma ukholo lwakho lukhula luqina lokho kuzosiza nabanye abafikayo kuwena. Maybe your life is an encouragement to someone else. Mhlawumbe impilo yakho iyamgqugquzela omunye okubonayo. And through that, we can be good children of Jesus. Ngaleyo ndlela singaba abantwana abahle benkosi uJesu. That brings me to the next thing I learned about the mustard tree. Lokho ke sekusiholela esigabeni futhi esilandela noma kokunye ngikufundile ngalesi sihlahla. Many of the mustard plants and the tree has these bright little yellow flowers. Manje ke isikhathi esiningi lesi sihlahla lesi sipha inhlamvu noma izithelo ezigqamile eziyelo. Bright and happy and a cheerful attitude. That is what Jesus wants from us. Lokho kugqamile okuyelo okukhombisa injabulo futhi okuyilokho uNkulunkulu akufunayo kuthina. And do you know that if you have your faith established in the Lord Jesus, if you have your roots grow deep into Him, you can have that cheerfulness no matter what happens to you. Uyazi ke mngani ukuthi uma sojulile kumazini uJesu Kristu ephakathi kwena ungakwazi ukuthi noma ngabe uhlangabezana nani kodwa uhlezi njalo uthokozile. Because He strengthens you from inside. Ngoba uJesu Kristu ukupha amandla kusuka ngaphakathi kwena. No matter what difficult circumstances you may find yourself in, there is a joy that comes from Jesus that no one else can give you. Noma ngabe ubhekene nani empilweni ubunzima obunjani kodwa kuba khona intokozo ephuphuma enhlizweni yakho ngoba kukhona uJesu. And then the last thing that I want to pass on to you that I learned about the mustard tree. Okugcina ke ngifuna ukudlulisela kunina engikufundile ngalesi sihlahla sesinapi. You saw how small the little seed is? Ubonile ukuthi inhlamvu yakhona ibencane kangakanani? There isn't only just one little seed on earth. Akuyona nje kuphela leyo nhlamvu leyo ekhona emhlabeni wonke. There are many, Ziningi inhlamvu, very many, ziningi kakhulu. similar to these ones, thousands, even more. Mhlambe izinkulungwane noma ngaphezulu. These trees produce more and more seed. Lesi sihlahla ke sona sithela imbewu noma sikhipha imbewu siyikhiphe kaninginingi. It continues to produce and bring life. Siyaqhubeka sikhiqize bese sinike futhi enye impilo. Why is that important? Do we really want so many thousands of trees all over? Kubaluleke ngani lokho? Ngabe ngempela siyadinga ukuthi sibe nezihlahla yonke indawo. Not all those seeds will become trees. Akuzona zonke lezi nhlamvu lezi ezoba zihlahla. No, they are useful in other ways. God made it that way. They are extremely healthy. Manje ke uNkulunkulu uzoyisebenzisa endleleni ezahlukene noma endaweni ezahlukene ngoba nazo zinempilo emangalisayo. And your faith, when it grows strong like that, can produce more and more seeds that are healthy for others around you. Nawe ke uma ukholo lwakho lukhula luba liningi noma luba lukhulu enkosini uJesu lokho kuzosiza nabanye abasondelene nawe. Some people have called these seeds a powerhouse of health. Abanye ke bathi lezi inhlamvu lezi kungafana nokuthi mhlambe ilapho okutholakala khona amandla okuphila. Others have called it nature's gift. Abanye bathi isipho esisithole emvelweni. It's good for your tummy. It makes your heart healthy. It's good for your skin.
Lezi inhlamvu lezi ziyasiza esiswini, ziyasiza futhi nasesikhunjeni. And that is what God wants us to be to others. When our faith has grown strong, that we pass on what we've received and help others. Ile inhloso kaNkuluNkulu ngathi ukuthi uma thina sesizakele sesinokukholwa okukhulile sikudlulisele kwabanye ukuthi uNkulunkulu usize kuphi na. The name for these little seeds that I like the most is tiny giants. Manje ke le igama leli zinhlamvu lezi ezincane zibizwa ngokuthi izidlakela ezincane. It's tiny and yet it becomes a giant, or it has gigantic effects. Yebo zincane lezi inhlamvu kodwa zithi ekugcineni zibe izihlahla ezinkulu. And that's why if we go back to our verse, Ngakho ke uma sibuyela evesini lethu where Jesus says to us, I say to you, if you have faith as a mustard seed, you will say to this mountain, move from here to there, and it will move, and nothing will be impossible for you. lithi ivesi lethu uma ninokukholwa njengembewu yesinaphi niyakuthi kulentaba suka lapha uye lapha iyakusuka akukho kuya kunahlula. Ask Jesus to give you this faith like a mustard seed. Mcele ke inkosi Jesu icele ukuthi ikuphe ukukholwa okufana nalenhlamvu yesinaphi. And then pray and say, Lord Jesus, make me a tiny giant for you. Umcele uNkulunkulu ukuthi ube isidlakela esincanyana sakhe. Shall we pray? Cela sibonge. Lord Jesus, we thank you for what we could learn from your word today. Nkosi uJesu siyakubonga ngalokho esikufundile ezwini lakho namhlanje. And we pray that you will explain it to our hearts, Siyathandaza Nkosi uJesu ukuthi usicacisele lona ezinhlizweni zethu that we may understand it and obey it. ukuze sikwazi ukuliqonda futhi silamukele. Amen.